Ladies and gentlemen, manene namanenekazi, nansi enye episode yohlelo lakho olithandayo, uStar wami right here on a favorite channel uMjolo Show. Uyangazi-ke igama lami ngingudlala Matifana, also known as the next biggest thing in South. Once wangibona nje ngivela ku-screen sakho sesikhona. So khuluma iy'ndaba ey'ningi ey'hlukahlukene ezithinta umjolo. Kuba kwena ukuthi ufuna sikubeke kuphi. Uma ukuthi ufuna ukulogisa umjolo wakho, email us umjoloshow@gmail.com. Ikhona ishow eyakhelwe wena ebizwa ngokuthi silungisa umjolo. Kanti njengamanje uhlelo esikulona uStar wami, nakhona futhi uma ukuthi ufuna ukuza la uzokhuluma noStar wakho noma ukhulume ngoStar wakho, you're using the same email address umjoloshow@gmail.com. Ungakhohlwa ukusilandela kuzona zonke iy'nkundla zokuxhumana, uphinde futhi subscribe ulike mase uyayishare-ke i-channel yethu. Njengenjwayelo, mabe ngasiqala ishow yethu siyiqala la kwi-Bloom Juice. We do have a lady Bloom Juice. Uyazi yenzani? Uma ukuthi umuntu wesifazane ufuna ukuthi ubalance ama-hormones wakho, ufuna ukuthi u-reduce your PMS, ufuna ukuthi u-increase i-desire, ujabulise ubaba ekhaya, nansi into ekufanele. Let's 220 ufonele le number noma uyi-WhatsApp, definitely bazokwazi ukuthi bakusize uthole eyakho. Size ngapha njengoba ubona i-King Bloom Juice, nawe la uyabe i-king yangempela, jabulisa umama ekhaya nomzimba wakho nje ungadlali izifo kalula. Asingene kuyona-ke episode yethu yanamhlanje sibone ukuthi ihamba kanjani njengoba kukhona uma oseceleni kwami njengamanje. So khuluma naye just to find out ukuthi ubekwa yini la, ihamba kanjani indaba yakhe, nanokuthi engabe sizothini isixazululo sayo ekugcineni, ngoba njengoba edla nje ufuna ukuthi indaba yakhe ayikhulume izwakale, then mase kuba khona way forward. Sawubona ma kunjani? Yebo nani futhi. Ngiyaphila, wena njani? Ngiyaphila nami. Siyajabula ukuthi sibe nawe la ohlelweni namhlanje. Siqale nje ekuqaleni, ubani lo sinaye namhlanje? Igama lami nguThando Ngakamkhize. Ngidaba wona ey'ndaweni ze-Harding. Siyajabula kakhulu ukuthi sibe nawe Ithando la ohlelweni. Njengoba ulana-ke ngiyazi ukuthi khona ukukuhluphayo ngaphakathi, khona iy'nkinga mhlawumbe ubhekene nazo noma khona into ofuna ukukhuluma ngayo. Ubekwa yini la namhlanje ma? Into engibeka la namhlanje nginenkinga nomyeni wami. Okay. Mina umuntu nje oyindoda nje yaziwa ngisho emphakathini nje e-right nje, ubhuti nje onomusa nje ebantwini bonke. Umuntu nje husband nje othandekayo ey'nganeni zakho uyayithanda ngayo yonke indlela. Yeah. Konakala ukuthi wahamba-ke wathola umsebenzi-ke waya eThekwini. Hayi wafika nakhona wasebenza nje kahle, esondla kahle, ebuya njalo ngenyanga. Waphela-ke unyaka nje enza kahle, konke kuhamba kahle. Yeah. Kuqala nje seqala unyaka wesibili, elapho khona zashintsha khona izinto. Okay. Waqala usamyeni wami angasabuya ekhaya. Hayi ngatshela ukuthi nje hayi should into uba nje umsebenzi phela. Okay. Kenzeka sifike lo sikhathi somsebenzi omningi. Hayi wahamba kwanyukela, hayibo waphela unyaka lutho ukubuya umuntu. Hayi sizama ukumfonela, ayebika lokhu nalokhu nalokhu. Hayi agcine efika yena khona umsebenzi ekhaya. Yeah. Mefika khona umsebenzi-ke, hayi ngimbuza, hayi baba kwenzakalani? Awusabuya ekhaya? Awusabuya ekhaya. Hayi nje apha khona hayi umsebenzi ongibambile isithando sami kanje kodwa akho lutho. Hayi kungene ama-call nje engawatholi kahle. Ade waziba noma uyaphuma uyo-antela emnyango. Okay. Hayi nami ngize ngisole bekhona into eyenzakala wena. Decide ukuthi ngithatha ifoni yakhe ngiyiphethe. Uyithola kanjani ifoni yakhe? Ulahlile mhlawumbe wayishiya endlini, ayina-password yini? Uyithola kanjani uze ukhona ukuyiphethe? Hayi ifoni yakhe vele uja ukufaka iy'ngane zethu ama-birthday, ama-password ngisho ngiyazi nje. Hayi uyishiyile nje apha embhedeni waphuma, futhi uyikhohliwe unkabi ngoba ayahlukani nayo. Sithi nje aqala nje akasahlukani ifoni yakhe. Hayi ngiyithathe ngiyiphethe, mina ngiyabhoka, hayibo useqonyiwe phela loqonyiwe usehlala nayo intombi. Uhleli eThekwini nje ngoba akasabuyi nje usenentombi eThekwini. Ukuthola kanjani lokho kwi-conversation noma kuma-calls log? Yebo ngaqala nje ngangena nje ku-WhatsApp. Hayi mengifika nje hayi cha bandla. Hayi kuningi nje kuningi, bayathandana Nkosi yami futhi bahlekisene nje. Baney'thembiso nje ey'ningi. Ngokuthi nje uyambona ukuthi umama uyena umaqhuzu. Yena osho ukuthi 1 no 2 no 3 alalele. Hayi-ke emva lokho hamba usuku odla umcimbi ngimbuze. Hayi baba ngiphela ifoni yakho kanje ngathola 1 no 2 no 3. Aphike nesayile athi wena nje lokubonile angihlangani nawe futhi wena ubuye ufona ifoni yami. Ubuye ngoba imvumo. Ngithi cha phela into ethi ngene efonini yakho uyazi na ifoni yakho angiyithinti. Kodwa bese ungisolisa. Ufuna ngabe unyaka wonke. Uma sobuya la sowenza into engajwayelekile. Ifoni uma uyi-answer wena nje uyi-answer la. Kodwa manje usuyaphumela emnyango.
ebusuku owabamba ama-calls ilapho-ke ngiqala khona ngasola. Hhayi-ke kuyaqatshwana agcine-ke ephinde eThekwini-ke kanjalo sihambe esixabene indawo esingayixazulile futhi kodwa-ke naye ekhombisa ukuthi uyayazi kodwa akafuni ukuvuma. Hhayi-ke aqhubeka ahlale-ke eThekwini osami-ke nangithi ngelinye ilanga ngizilalele kungene imeseji ithi imeseji ngicela uyeke indoda yami. Indoda yami izisho intombazane ithi nguzinhle mina ngithandana nosibani. Uyindoda yami ngicela uyeke. Ngithi mina kanjani ngoba usibani ubaba wey'ngane zami. Ukhuluma naye efonini noma uyibuza wena imibuzo? Ngimbuza efonini ngithi wena ongiqalela wangifonela. Kanjani ngoba usibani ubaba wey'ngane zami. Ngingoduso yakhe nje ngihleli la. Wangishiya nje la kubo. Hayi usisi athi ayikho lento usibani wangitshela unengoduso kodwa akanazo iy'ngane. Ngathi angithi naye cha akukhulume naye sisi. Umuzwe kahle ukuthi unazo iy'ngane noma akanazo yini. Usisi-ke hhayi ukuthi wapho gqebe etheni angazi kwenza wena kodwa nje yena usisi wengenalo ulwazi unengane kodwa wena wemazisile ngokuthi unengoduso. Yebo. Okay, ngicela ukungena la olimini. Uveza ukuthi niney'ngane at the same time ubaba umuntu ohamba isikhathi eside engekho ekhaya kwathi kwaphela unyaka. So lesikhathi asambayo engahlali ekhaya uyayithumela kodwa imali ukuthi ubhekeleke wena izingoduso yakhe zibhekeleke ney'ngane. Ngekhathi unyaka wokuqala esasicela ukusebenza uyithumela abantu ngikusho amanga uyithumela nje kahle ebuye ethumela imali kodwa kwashintsha yonke into. Wangasathumela mali wangasafona wangasathola nje ifoni kagcine ngasayibambi ngisho amafoni ethu bese ngasamtholi. Ilapho-ke ngidicide khona ukuthi ngize la ngibhalele la ukuthi sikwazi ukuxhumana naye. Kwaphela manje akasabuye ekhaya. Usayishintshe ngisho indawo lehlala khona akasathola kanje indawo. Bathini ekhaya kubo ngale situation mhlawumbe mengabe ukhuluma nomamezala uma ngabe sakhona bathini ngale situation nakubona manje same thing noma wabamba ama-calls abo yakha angayibambi? Yebo ngihlala nomamezala mina esahlala phasi nomamezala sabonisana ngale ndaba naye isimhlulile ngoba phela khona isikhathi esiphambilini ngeke ngaduba mina ngaye ekhaya. Kwaphoqa ukuthi akubize umndeni sihlangane imindeni akhulunywa le ndaba umuntu wabiza nawehlika. Umuntu naye ozoyilungisa athi hayi waxolisa wazehlisa wathi hayi iphutha belilana la ngizolungisa kodwa. Hayi umuntu hayi-ke ophinde emuva-ke ozoyilungisa indaba kodwa hayi kwaqhubeka kwafana. Ngiphinde mamezala usabona kwenzakalani athi hayi nami mntanami sengihlulekile. Sekukhuluma omalume bakhulumile sonke sikhulumile asazi senze njani. Wena awuboni wenza njani njengamanje konke okwenzayo ngizokusupport. Ilapho-ke ngiqale khona ngazobhalela la umama wangisupporta because akasondle and nomama uyagula ekhaya. Uma wakhe akafoni ngisho ukumfona ukuthi am-check ukuthi ma kodwa hamba kanjani impilo. Cha uyazi ukuthi-ke futhi siphila le mali le impesheni ama wakhe nami le grant le izinto sezabiza njengamanje nazi nezingane pheze esikoleni kumele zidle kuningi. Zingaki iy'ngane zenu? Izintathu iy'ngane zethu amantombazane 2 nomfana. And uyazi phela isimo sami zabiza izinto ley'ngane esikoleni zagibela kukuthi yena nomama impilo yakhe ayibuthakathaka uhlele ebuza ngayo imanje asabuyi. Yani I know angicabanga ukuthi asingabe sisayidonsisa sivele simfonele cela ungiphi inamba yakho baba simfonele. Yo hayi. Okay ngiyabona. Yo hey le ndoda yenze njani manje? Hayi kubi. Hayibo. Sayigcina iy'thembiso. Hayi. Iyangixaka ngempela ukuthi yenze njani. Uzwide madoda. Ngiyabonga. Okay, cela ungifakele la phezulu. Sibone ukuthi ayakhuleka ngakufakisa. Sibone ukuthi siyamthola yini. Yo. Akya, yangena iyaringa. Uyayizwa ngalapha ngani? Hayi ngiyayizwa. Okay. Yebo-ke. Baba kuhamba kanjani? Siyaphila njani? Ngiyaphila, ngikhuluma noZwide. Ulindani? Yebo yena lo khuluma naye. Impela baba ukhuluma noMatifana ngila kumjolo show. Angizwanga ke baba. Ngithi ukhuluma noMatifana kumjolo show. Yebo, hayi ke
isho ngakwazi nje baba kodwa ke ngilalele. Impela baba, into eyenza ngikufonele ingoba ngivakashelwe unkosikazi wakho la noma ingodiso yakho. Angisho kanjalo isuka le emakhaya eHarding yathi ayize la izokhuluma nathi osukwini lanamhlanje because yabona ukuthi awusawabamba ama-calls ayo, awusakhulumi nayo kanti nomama futhi ekhaya uma ukuzalayo awusawabamba ama-calls akhe. So mase yadecide ukuthi ayize la kwi-production company mhlampe khona esingakwazi thina ukuthi singenelele ngako noma sikwazi ukukhuluma nawe ezindoda njengoba nathi amadoda la e-studio. Hayi ke angangeni nje emadevini kodwa ngithi angeke ngibuze ukuthi umuthi unengodiso yami uthini kephi nayo. Sikhona la eThekwini la eThekwini. Yebo. Usuke eHarding waze eThekwini. Impela because ubedinga usiza angithi wena usawabamba ama-calls akhe. Into yanini leyo baba? Njengamanje siyashutha nje. Sengisho ukuthi ufike nini eThekwini? Unesikhashana kodwa into yanamhlanje hayi ukuthi mhlampe kade afika cha unesikhashana impela. Hayi ngeke. Angiyazi mina leyo nto. Angikaze ngitshele ukuthi uze eThekwini uMamkhize. Impela ukhona mfethu. Angikaze ngiyitshele leyo nto. Akekho eduze kwakho. Ubezokutshela kanjani because ubungawabamba ama-calls? Mhlampe before ngikukhulumise naye, yini yenza ungawabamba ama-calls engodiso yakho? Hayi ukuthi umuntu nje umatasa kakhulu umsebenzi njengoba ufona nje namanje ukuthi uqondana nokuthi ngikwilunch. Okay, no, ngikudedele mfethu ukhulume nawe, ngakhuluma naye Mamkhize ukulalela. Sawubona baba. Yebo Mamkhize uyaphila. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Yebo. Ngizothi useThekwini Mamkhize. Hayi kunjani? UseThekwini Mamkhize? Yebo kunjalo ngifike khona namhlanje. Uzokwenzani eThekwini Mamkhize? Hayi ngizele kumjolo show. Uzongisiza phela ingixhumanise nawe. Angithi phela wena awusabuyi wa decide nokuthi ama-calls ami ngawabambi even awamameza la sawabambi. Ayibo Mamkhize. Impela manje umuthi ukumjolo show. Lezi ama-show akuzona izinto ezivela kuma-TV. Awusho khona impela iwona nje. Manje Mamkhize uthatha indoda yakho uyisa kuma-show. Ngoba isatholakala so ufuna ivele ebantwini mhlambe bazokwazi ukurecognize ukuthi siyamazi. Bhuti ngicela uthule ngikhuluma nengodiso yami. Oh, okay. Indaba yokuqala nje ukuthi ungena indaba zakwami angazi ukuthi uyithatha phi leyo mvumo. But ngifakwa uwena mfethu. Ngeke ngene emzini wakho ngiphenye zakho. Okay, yini ekubambile eThekwini ukuthi ngicela ungikhulumise nengodiso yami. Okay, khuluma nayo. Mamkhize. Yebo. Uthatha ubunqunu bami obunekezweni. Angithi wona uhlukile njengendoda ukuyibonakalisa. Wahamba. Uhlukile. Usubona labo bantu bama-show benza kangcono Mamkhize. Hawu. Uma ukwazi ukutshela izwe ukuthi mina njengendoda yakho ngihlulekile. Angithi uhlulekile ukuthi ente silungise ezomndeni. So-ke songihluleke ngomndeni ngibona ukuthi angifuna usizo ngaphandle. Ngoba wena wehluleka ukungilalela. Ngiyajola mina nawe Mamkhize. Cha, asijoli. Cha manje wangifaka kwizinto zomjola izinto zengane. Zinothando phakathi mina sidila nezinto ezinothando. Baba ngisacela uthule. Lo mbhema akafuni ngisho ngikhulumi yo. Cela uthule baba. Yeah. Bangakanani Mamkhize ukuthi ungangifaka kwimjolo? Lalela baba, mhlawumbe u-understand umjola kusho ukuthi niyajola into ehlangene nothando. Mina nawe siyajola yini? Cha, siyathandana ingakho ngikufake la. Ugodukile mina ngake ngakubizela ama-show noma ngabiza umndeni wakho, ngabiza umndeni wami sahlala phansi. Ongeze ungibize phela baba, angithi mina ngihlele ngikhona sonke isikhathi. Wena ungatholakala lo muntu. Umhlangano wemndeni yini Mamkhize? Angizwanga ke baba. Angibizanga imihlangano yemndeni ngesikhathi ugodukile. Yes, sawubiza umndeni, wawumuntu ozolungisa izinto zakho. Uwenze njani wena? Angithi uphinde same square one. Awuyazi ukuthi umuntu uma uvela umcuphile Mamkhize, wenza lento omcuphe kuyona. Ngicela ungangihlanisi. Wena uqale le ndaba le. Wena awusabuye ekhaya. Ngikhuluma nje izingane zami, zidabukele ngisho ipaint, ianda. Izingane zami zihamba ngeenyawo esikoleni. Izahinhlekisa mina emphakathini. Indoda yahamba iyosebenza, kodwa ayibuyi, ayondli, ayenzi lutho. Ngikhuluma nje uma wakho, lo kuzalayo.
umanje uyagula awumazi nokuthi uginya liphi iphilisi uthatha imali kodokotela uzokhuluma into ekhokha Mamkhisi ngibizelani ngibizelani Mamkhisi ngibizelani wena nje uyisehluleki sendoda uyisehluleki sengingakhuluma webhodi ngilalela uyenzelani lento yenza awuzondle ngani izingane zakho ngishilo ukuqala ukufona ngathi la umuntu ucina umsebenzi manje uma uqina umsebenzi okwazi ukuthumelela imali ekhaya ngisithola isikhathi sokubamba ama calls isikhathi sokugoduka ngasithola nini bathi ukwenza mfethu cash send uthumela imali ku-account yamama inenzima lapho noma ukuthi awuthumeli-ke kumama thumela ekhaya ndoda uyazi ukuthi emakhaya la isihlala khona indaba zo-cash send azakazi i-account bahola ngey'moto laba abantu wemfethu asingenza wenza mina isilima manje yazi bekungcono wenza ingodiso yakho mina mfethu ngila eThekwini ngilayithile-ke mhlambe ukhona indlela ongenza ngayo ukuthi uthumele imali ekhaya uyathula manje lalela baba ingoba ubani uzindle ubani uzindle uzinhle inhlanganiswa yini manje nozinhle ngiyakubuza mina ukuthi ubani uzinhle angithi wena njengoba uhleli lapho uhleli nozinhle uyena kusho ukuthi ondle imali yenga njengamanje mina cha ngiyasho ukuthi eThekwini angithi uhleli nozinhle wena ngikhuluma ngento yamanje ngisemsebenzini wemfethu musu kuyenza lento ibe complicated ngoba mina ngiyenza ibe lula simple ucela ukutshela ke bhuti angisiyo umfana mina sizwami nami ngiyindoda ngokwami nami mina kusho ukuthi mina ngubaba wehlahla mina shothi kumele ukhiphe ubulokishi lobo bugcwele ikhanda ngoba ukwazi ukukhuluma nobaba womuzi kanjani ngizokhiphiza umuzi wami mina lalela mina ukuze ngikuhloniphe kumele uyihloniphe wena kuqala ngani kumele uhloniphe umuzi wakho uhloniphe abantu abadala uhloniphe abantu bakini uyabona ukuthi ukudelelisa ngabantu mamkhizi wena uzalona uyayibona imisebenzi wena wenze usuzenza i-victim la wena mkhosi wonke wena koma-show ubukisa ngami okay before abukise ngawe ubani uzindle ngibuza ukuthi nihlanganiswa yini ngoba umamkhizi ukunikezela inamba yazindle before sishuthe le episode ukuthi unayo inamba yazindle awake wamthumelela imessage wathi akahlukane nawe because uyindoda yakhe yabo so nginaye mina ngincane manje uku-add uzindle la sikhulume soba u-3 mewukuthi wena awufuni ukulungisa lento nengodiso yakho kahle ngendlela e-right nefanele uzindle umthathaphi uzuthi uyangiqhoshela uyobe umthathaphi Thanape uyobe umthathaphi ngithi mina Thanape mamkhizi Ubizelani? Uthatha inamba yazinhle. Yebo uzinhle wangifonela and ihlale ngifonele engikhoshele ngokuthi udla imali yakho and futhi udla nendoda yami. Uza ngitshela nje ukuthi cha ungimincile emathangeni awusagoduki. Ake ngithi pe. Oh, uthi pe? Ngithi pe. Hey, hayi wamthinto ile ndoda le. Hayibo, ba ithi pe masubamba kanjalo. Thanape ngoba usushilo ngizokwehla okay phela baba bamba kanjalo awubazi abantu wena bamba kanjalo hayibo nangu umuntu bo ha yazi ngajuluka ha ish You had reached the voicemail right service of 0. Yohambe sinda akayitho angimtholi uzindle. Ha. Bamba kanjalo ngiphinde bamba. Ha. Hey bo. Ngena kwi voicemail. You had reached the voicemail right service of 0788. Eish. Wemfethu. Yebo. So uthe uzinhla kavala ifoni. Lalela angisiyo umfowethu kuwe ngikutshelile ngathi angisiyo umfana. We baba. Ngithi angisiyo umfana. We baba. Yes. Ngiyakubuza phela baba ukuthi wena uyezwa lento engiyishoyo. Angizwanga. Uyezwa ukuthi ngithi angisiyo umfana. Ngikuzwa kahle nje ngikulalela. Ungathi mfethu. Sengathi ubiza umfana wakhe nolusa inkomo. Mkhathwa Zwide Nqamalala. Ayingabhuqani kandoda. Hawu kanti ufunani kumina? Ubamba umfazi wami uthi kukhwela mina ekhaya. Akho umuntu obamba omunye la. Inkomo lo. Hawu kanti uyakwazi lokho awubuyi ngani phoma ekhaya? Uba igama lini lona lelo? Awubuyi ngani emakhaya?
Angithi uyazi wena washiya umfazi emakhaya. Uthi angenze njani mina mangifuna nje ukuthi ngihlale indoda yami ke namhlanje. Uthi angilale noba. Uthi angenze njani? Ubuza mina. Ngibuza wena indoda yami. Uma ngizwe nje namhlanje ukuthi cha, ngifisa indoda yami. Wena ukho eduze kwami. Mina ngenze njani lapho? Angithi wena kwakuhlala nozinhle eThekwini. Mina singenze njani? Noma mina nginayo imizwa. Ucanda wathatha isilima sasemakhaya singazi lutho. Wema Mkhize leyo ndoda kwenza ukuthi ungigibele ekhanda. Okay, ngicela mfethu yazi ngiyafuna ukumthola uZindle. Unfortunately angimtholi. Cela ungibambele mfethu ngiphinde ngizame. Ngiphinde ngizame futhi. Ha. You have reached. Ay, angimtholi. Ngibuzile uthi ngizomthatha. Wena nosothi akavala ifoni. Ngathi ngikhuluma nawe la. Nawenzeka phela usomfonile ecaleni wamWhatsApp. Ubukisa ngami einganeni zami Mamkhize. Hawu, ingane zakho kumanje nje zihlazeke kundana. Ubukisa ngami kuwo. Uyazi ukuthi umndeni wethu uhlupheke kanjani emakhaya? Uhlazekile nje ngenxa yakho. Khuluma nomndeni awuzange sithembisana ukuthi siyoke sifakane kumashow. No, okay, angenze kanje. Singane yini Mamkhize? Wangiphoxa Mamkhize. Okay, ngicela uphinde ngizame futhi ngeke. Bayazala omadumbu. Ngeke mfethu ngeke. Angikwazi ungamtholi lo muntu lona. Hawu, noma uthi ayivala ifoni, yonto omtshele yona leyo ukuthi avala ifoni, othi ngiphinde ngizame futhi. Mina mfethu angigive up ke mina. Mina angigive up ke mina mfethu. Angigive up. Hawu. Awugive up endabeni zemizi yabantu. Ngibamba kanjalo wena mina. Ubani onake imizi yakho, umuzi wakho njengoba unake imizi yabantu. Mina ngithi bamba kanjalo mina ngikukhombisa ifilimu mina. Oh. Bamba kanjalo. Nangu umuntu bo. Bamba kanjalo mina ngifuna ukukhombisa mina ukuthi mina mekuthi ngiyamfuna lo muntu ngizomthola. Nazo-ke it's ringing. Ithi iyaringa ke manje akusafani nasekuqaleni. Ngifuna ukubona ukuthi ngiyamthola. Bamba kanjalo nazi wide ngibona ukuthi ngiyamthola nozinhle wakho. Ngifuna ukubona ukuthi ngiyamthola nozinhle. Awu wayivala futhi. I know. Kulungile. Ngibambele kanjalo. Lalela Mbhemu. Yazi mfethu ngizwe umoya wami mfethu uphatheka kabuhlungu. Uzuphatheka kabuhlungu muphathwa izinto. Babaze kufuni nje lezi zinto abazingenayo. Okay, mfethu yazi Mamkhize. Uhamba usindi yazi. Ungibizelani? Ngoba wena kuqala ngene nto. Cha Mamkhize. Baba, angasumela ubudoda bakho. Ungakwa right. Uyakuba useless. Uyeke nje ugijimisana eThekwini sizoba right. Uyazi ungihlaza kanjani emphakathini? Uyazi ngihlaza kathini? Into esengiphatha kabi ukuthi asimtholi lo mgulu kodwa wakho hleli nawe lapha eThekwini. Iyonto esengiphatha kabuhlungu ke le yazi. Iyonto esengiphathisa ngekhanda. Because yazi mfethu angazi mfethu yazi. Kahle kahle ugoduka nini wena Zwide mfethu? Yini ndaba ungagoduki? Kwathiwa ngigoduki. Kusho njalo nje kuthiwa ugoduki wena. Nawe uyazi ukuthi unesikhathi eside wagcina ekhaya. Awusesiside manje hayi ukuthi angigoduki. Unonyaka wonke ungasagoduka ekhaya. Ugoduka lokho. Angithi uyazi ukuthi nawe nje usunonyaka wonke. Wagcina ukubuya ngomsebenzi. Awuphindanga wabuya. Ngaphindanga wafona. Waphindanga wa-SMS. Ukuthi siyaphina noma shonile awuhlangana. Angisaphathike weingane zakho. Awanothi zidla. Ukuthi nangomsebenzi ngafika ekseni ngahamba ntambama ngoba yebo nguphuthuma uzinhle ukubambe phansi awuvume ukuthi umshiye phansi mina mfethu ngeke ngigive up yabo You have reached. Ay lo zinhle lona kanti yena yini Ay mfethu wona kushuthi umtshelile ukuthi angayibambi ifoni lo zinhle wakho Shuthi yonto omtshele yona le Ngimtshela nini ngikhuluma nawe Cha ukuthi manje mfethu kade ngiloke ngimzama lana ngimboni angimtholi Hey Hayi mfethu mina ngazi mfethu ukuthi yenze kanjani lento eyenzayo Mamkhize Wayiloku ngibiza wami usuyangikhumbuza kuwe Mamkhize Ukuba usaphela uthela ngaye ngaba akafisi nokukubheka
Uwena olethe ihlazo baba. Uwena lihlazo emndenini wethu. Wathi wenzobe indoda. Wakho ukuthi uthobe kanje. Uyazi umakho uyiqhenya kabi ngawe ngenxa yokuthi nje uphela kwakho indoda. Wayetshela ukuthi uzovusa umuzi kodwa cha uyawuginqa unalokho. Uyawaphu umuzi wethu. Useziwayivala ifoni. Sheshayi manje ukuthi ike yaringa. You have reached. Hayi khona ingeni. Angazi kubaleka wonke umuntu manje uthi ngiphinde ngimzame futhi. Kubaleka ngisho Zwide manje uZinhla ngimtholi. Angazi ngempela ukuthi kanti lo suku lihamba kanjani lingiphatheleni. Yabo nje kunzima. Yebo. Mfowethu uyivalelani ifoni kade ngisakhuluma? Sekwenze njani nifunani? Uyazi nje ukuthi sifuna ukukhuluma nawe mayelana. Ngithe kuwena ubani uZinhla? Bengingasiboni isidingo sokulokho ngiqhubeka ngilalelana nelensambatheka eningitshela yona. Mesikhuluma nawe thina Angisiboni isidingo sokulokho ngiphendulana nawe. Ubududa umfazi wami ugxisha umfazi wami ingqondo yobusathana. Kanjani mfethu ungasho kanjani? Engathi lo mfazi ngamkweleta. Okay, uthi ngenze kanje ngifuna ngimzame futhi uZinhla because ngempela ngifuna ukumthola. Ho. Nanku umuntu ko. Singibona ukuthi uyatholakala. Kade ringa kodwa manje vele ungatholakali nalomuntu. Hello? Yebo khona. Kunjani wesisi? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. uZinhla lengikhuluma naye. Ngiyaphila. Ngithi uZinhla engikhuluma naye angani? Yebo yena. Ukhuluma noMatifana ngila kumjolo show ma. Umjolo show? Yebo. Uhlelo star wami. Kawami. Into eyenza ngikufonele wemayi ngoba la nginengoduso kahle kaZwide. Ithi lokhane nje wena waqoma uZwide akasagoduka ekhaya akasazodla ingane. Manje bandle siyakhala izocela ukuthi cela uyizwele. Mekuwukuthi akagoduki ekulista kondla ingane uzela unezingane eziwu3 ekhaya. Mina ngenze njani ngoba phela uZwide mdala unamazinyo 32. Angeke ngikwazi ukufosta uZwide ukuthi akenzeni. Futhi uZwide nje kuyangishama ukuthi nje unezingane. Into yokuqala nje leyo. Wena wazini wena? Mina ngazi ukuthi uZwide unengoduso ehlala noma wakhe. So wakutshela ukuthi unengoduso angakutshela ukuthi unezingane? Angazi ukuthi khona ingane. So mengabe ubona uZwide engayifaki imali yokuthi imali ayambise ekhaya engenzi lutho ukuphatha kanjani wena lo engagoduki ukuphatha kanjani? uZwide mina phela ngeke ngimqukule ngiyomfaka emateksini. Ngeke ngize ngimtshele ukuthi akenzeni ngasikhathini. uZwide umuntu omdala. Ufike eThekwini emdala. Uyayazi into ayizokuthi. So wena lapho njengoba uhlala la eThekwini uhlala wedwa eThekwini wena awugoduki uhlezi ukhona awugoduki nawe. Ngiyagoduka mina makufika isikhathi. Tshela phela nendoda igoduke maye. Uzothi angitshelo kanti angikwazini ukuyicabangela. Umfazi wasemakhaya. Wena Ndindi ungangijwayeli kabi ngemfazi wasemakhaya. Wena Ndindi umuntu ungahlula indoda yakho mina indoda ifike eThekwini. Izokuhlula kanjani ibihleli nawe kanjani? Inhle nawe ayibuyi. Uthume ngabuyi lapho uthi ngihlula kanjani? Ithe yonyawo uhlelo. Yini? Ngesuku ungitshela ukuthi usubanjwe ifebe lapha eThekwini usukhohle ukuthi uhambela namakhaya. Ukuthi yini isifebe mamkhulu? Awuhambanga yini wena uyosebenzela ingane? Angithi umuzi uyawe emakhaya. Wena uhleli lapho. Uhleli lapho awuthumele ngisho imali. Isifebe mamkhulu. Ngiyazi kahle. Mina noNdindi ohleli nayo eThekwini. Ngithela ngenhlamba. Ikufanele angithi wena useless. Uyindoda la uyona nje indoda. Wena nje sengigqokisa ipitokoti kube yimina engisukumayo ngihambe ngeThekwini. Ukuze ubone umuzi wakhiwa kanjani mina ngizosukuma. Ngihambe ngokusebenza wena ubuye uzogada uma ukuze umuzi uqhubeke. Uzobona mase kusukuma mina. Wemamkhisi. Ungimisana nomphela. uStefan indoda njengoba uthi ngi-useless mina. Akangeni ndawo le ndawo, akangeni ndawo le ndaba. uStefan indoda. Umfakelani? uMatifana akangeni lana, akangeni. uMatifana ufakwe uwena lana. Yebo. Wema Stefan. Abe, senguma Stefana manje. Zwide baba. Zwide. Mam Velas. Ungilalele baba. Ngilalele mama.
ngikulalele sithandwa sami. Ha, hayi ngiyalingwa. Hayi wena awudlisiwe. Mubuye nje maka uzophalaza ngeke. Awudlisiwe. Hayibo. Hawu le febe asikubambe phansi naphezulu. Hey, wefebe ndini. Awukhulume nami njengamanje. Mamvelasi sithandwa sami. Hey, wendoda mthini, wendoda. Mamvelasi. Umama osekhaya uyingodi. Yini ungangitshelanga sonke lesikhathi ukuthi unezingane? Mamvelasi angifunanga ukulokho ngikutshela izinto ezizoba inkinga phakathi kwethu sobabili. Ya njengamanje sekukhona inkinga ke manje. Mamvelasi ungavumi ukuthi uStefane noMaphinifa bengene phakathi kwethu. Ngithi manje silungisa kanjani lezi inkinga lezi? Nazi sezikhona phela manje. Ilento engiyayenza ukuthi ngingayisho indaba ezingane ngoba uyabo manje usunomsindo. Komele ukuthi ukhetheke baba ukuthi ukhetha ubani umfazi wamaphilisa noma ukhetha uMamvelasi ukuphakathi kwakho. Hayi usecacisile uMamkhize uhamba noStefane. Nangu uhleli noStefane sibazi ngani noma basemakamerweni. Oh, shuthi wena ingane zakho nje uyayilahla. Kunjalo. Uhamba noNondindo bahambile eThekwini. Mina mfethu mina nginankinga lo sekhwelana nomkambo. wezwide. Likwazi ngani ukuthi ulala nomkambo Stefane? Wezwide mina nginankinga ukuthi uqonyiwe eThekwini. Mhlambe vele yona impilo Unani kumfazi womuntu mina into engiyifunayo kumfazi wakho ukuthi noma uyamkhwela umfazi wami Akukhwela. Mina nginandaba ukuthi wena wenzani eThekwini. lalela ukuthi wenzani eThekwini thina sinandaba nalokho. Thumela imali ekhaya. Ingane zakho zondlela. Balekela lento engikubuza yona Stefane. Uthini ke uthini buza Khwela umfazi wami. awumfethu ucabanga ukuthi mina ngingcwele njengawe mina. Akhe ntombuza yona. Wena nje uhlwenge ngikuphuma ekhaya ukuthi wenzani ke ngisho ungenza ugijima iThekwini lokugijimisa kwamantombazane. Mina nje umothuma imali engane zami wabuya ke uma wakho lokufuna mhla namalanga wena usatholakala efonini. Uyindodana nje yolahleko. Bengakwazi ukuthi ukhuluma kanje manje. Ngeke angakhulumi. Awuthule Khona izingane ukuthi izingane kumele zidle. Izingane mazingasafarithi for mina. Nazo ngathi uyakhuluma ke khuluma nkosazane naye nangebaleka vele uzwido wakho uthini nkosazane. Ngithi mina ngiyamuza umfazi wasemakhaya ukuthi uthini. Kukhona izingane njengamanje. Le ebensihlelwe yona ukuthi izingane zikhona. Njengoba ngifihleliwe sengitholile ukuthi izingane zikhona. Njengoba sengitholile izingane ukuthi zikhona. Izingane kufanele zondliwe. Amakhadi ngizowabuyisela kumizwide ayiphathele ngoba bengidla isike sela. Phatha namakhadi. Angazi manje kuphatha amakhadi. Sinomuzi ke nawe othenga uzwide. Habe, hayi ngiyalingwa vuka nkosaba Mkhize wakho ngenyawo. Angizwanga kanjani? Okay mama siyakuzwa usenguzwile ngilalela. Uyakutshela indoda yakho ukuthi lapha ayina ngisho umbhede wokulala. Indlu ilale ekitchen wena senakhile indlu lapha. Ya, yehlisa umoya ke njengamanje sifuna isolution yalento ukuthi senze njani. Okay, ngowona umqalo lendaba ke awusho ke ngathi unakho konke. Unanempendulo. Ngiyindawo kuzide ngikhona into engiyisho ukuthi izingane zizokondliwa izingane ngoba ngifuna ukulandela izingane zengenasidingo. Sis akunandaba ukukhona noma awukho into engifuna mina imali njalo ngenyaka inganzile. Uzwide abuye ukuthi nina nenzani ke akunawo akunandaba nje nokunye. Ngiyabonga ke mama uma usho njalo ke sisi ngiyabonga ngoba nama ngiyindawo uzide phela ngizomgqugquzela ukuthi ngoba sengizile ukuthi ngiyingane okumele ukwenza ukuthi uwondele izingane ngoba njengalamanje angifuni ukuthi ngilandele amabhasi yabo. I know. So siqhubeka sizondla izingane nozwide kodwa ngeke sihlukane. Umtshele ukuthi abuye ekhaya libalekile. Ikhaya uzoze ekhaya. Okay sis, okay kulungile ngoba usithembisa lokho iloko vele ade sikufuna sinandaba nalokuthi nenzani lapho. Okay kulungile nawe yabo nje mfethu. Okay kulungile ube right dadewethu ube right. Ayikho nento engethi ube right yona futhi yazi nje ukuthi ngididekile angazi nanokuthi ngizothini. Yazi angazi ngithini kulabantu mina. Yabo nje mfethu umama mfethu angaze agule mfethu ekhaya umama agule wena ubhizi ulibele ifebe eThekwini awumnakekela umama
unengane, unonkosikazi, wamenza ingoduso, wamshiyisa kubo, wahamba waya kubo, wabuyela kubo, wena um'athendi, wabuyela kini, wena um'athendi. Kufanele senze njani? Siyijabulele leyo nto leyo. Hayi bafethu, hayi bengicabanga kancane sometimes. Yo, uma egula lo muntu lo manje uzonakekelwa uba olosisana eThekwini. Hayi. Sihlangane kwi-episode elandelayo bafethu, siyabonga kakhulu ukubukela kwenu.